awekho amazi. Ngathi baphethe uzathola. Baphi laba bayolandana mfana? Uzangabe sebebuyile kodwa sebehleli ngempela akukho safe la. Inohlweni. Abasabi. Safe bacinga kanjani? Umuntu ongamazi ukuthi ukephi. Akumele phela sihlukane futhi manje. Hayibo abaye. No, basabe. Ngoba lapha sibona sebesedlisa. Hayibo guys ukusno. Nobani lo munye umfana. Hayibo. Kade behambile. Babili phela singabasaba bona manje. Awusengo sinophapheka. Mina sengicana nokusaba-ke njengoba uthi akhona into eyizwayo nje ngale. Hayi serious guys hayi ngoba ngidlala bongijwayela ukudlala. Kodwa gazi kumele sibasheke kuyo yonke le jangela. Hayibo. Baphi laba? Kodwa mina bafisa ngicane ngishiye ngaphandle ngikwazi ukuthi. Uzosala kodwa la? Awu ngeke. Yabona ngisaba phela sasinto lezo uyazi ukuthi ziyahamba ngeke. Isesithanda uba serious ndaba. Awu ngeke mfethu lento le iyakhala nje nomsindo nje ongaqondi kahle ngiyasaba. Ngoba ngami. Kube kade siyapi? Yini ngabe sokimkhovu le. Angazi kodwa nje uyayazi ngoba ibona ngeke kodwa nje ukhala ngenye nje indlela imsindo ongayiqondisisi kahle awu ngeke mina bafisa. Talent ekade ihambile yini. Yazi indaba lona. Kodwa azingayisho lento siqala nje ukusuka ngathi sonke kumele sihlezi sihlangene. Buka manje nenzi sokwengane. Siqale phansi ke sibhekane nani bafethu. Hayi ngeke yabona. Inkinga nababalaleli nje sayikhuluma kahle lento lesasho ukuthi sihlala la masuka kumakhono yakho odinga uyasamoya sihamba sonke manje bona bavele bayihambela nje ngokuhlukana kwabo. Ngcono kube nalapha abakhona bobabili siyazi ukuthi ba right. Okay guys, ayikhona inamba yakhe ke mhlambe utalent esimfonela. Network ayikho la. Empusi nawe uyangixoxa khona ngiyangazama ukufonela njengamele ngaphambi. Ayikho network. Ayike sekucacile akukho okunye ne-network ayikho siyahamba ke manje sobabheka labantu lapha. Basabisa bafuphe le. Awusakhona zinani. Kumele sibabheke lonke leli shati. Sala wena la ngoba ufuna ukuhamba. Ayikho nje into ayigolozayo bani uzosala